Jesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi. Baba ngithanda egameni likaJesu ngibingelela nomama Jesu Kristu inkosi, ngibingelele abantwana basekhaya lizwi Jesu Kristu inkosi. Ngithanda ukuxolisa kakhulu, ngiyathanda ukuxolisa ukuba Baba, ngicela uNkulunkulu angithethelele. Nami ngavuka uma ngivuka ngadingelele, so sengikhohlwe nokuthi uLwesihlanu ngaphendula ngibona imeseji, ngijabulela ukuthi imeseji Jesu kanti sengiyona. Ngicela uBaba angixolele, noNkulunkulu wasemazulwini angixolele, uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela uBaMtsibande noMaMtsibande nomndeni wonke wakwaNtsimande, ngisivume sithi uJesu Kristu inkosi. Baba, nami ngingomunye ofakile i-emoji ngokunganaki, ngafaka i-emoji ngithi ngithinta ngiya-check-a kulaba abafaka ama-emoji, ngithinte yona i-emoji, ngi-check-e ukuthi ngaba yiyona yini iminwe yami eyifakile. Mangithi hayibo imini engiyifakile, ngithuke ngithi mangithuka ngikhiphe ngokushesha i-emoji, ngi-check-e kahle ukuthi ngabe akuyona lena-ke angimina yini engiyifakile. Manje Baba, nami ngiyazibuza nje ukuthi kungani mina ngingaxolisi abazalwane ekhaya lezwi bexolisa ngesenzo abasenzile, mina ngabe ngcono yini kunabo? Baba, ngisacela ukuxolisa kakhulu, ngixolisele nakubaba uNkulunkulu, ungixolisa nakuwe Baba. Ngike ngaphinda futhi mangilalela iy'nkonzo ngixhume ku-Bluetooth la eredweni, ngilalele ngisemnyango, ngibhizi nemisebenzi yami, ngiwasha ngibhizi ngilalele ukuthi makuguqwa ngiguqe, kodwa ngelinye ilanga ngisensimini nakhona ngiguqe ngisensimini ngilalele, kodwa sengiguqa nje kudlula umuntu, ngithi hawu, lo muntu uzothi ngiyagula yini uma ngiguqa nje, uzothini nje, angisekho khona la, inhliziyo yami isingaphandle. Baba, ngiyaxolisa kakhulu ngesenzo esimbi engisenzile, Nkulunkulu wami, ngiyaxolisa, ngixolisele nakubaba uNkulunkulu nakuwe Baba. Ngiphinde ngixolise ukuthi uma ngihamba ngivesane ngifake ama-earphone ngilalele inkonzo indlela yonke ngize ngifike lapho engiyakhona. Ngiyaxolisa Baba ngesenzo engisenzile esimbi, ukuthi-ke noma ngiyilalelile inkonzo kodwa nje ngiyilalele endleleni, ngiyilalele. Ngicela uxolo Baba ngokungathobi, ngicela uxolo, ngiyacela ungithethelele kubaba, ungicelele intethelelo kubaba uNkulunkulu, ungithethelele nawe Baba. Ngithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi. Ngicela ukuxolisa Baba kakhulu, ngixolisa kakhulu, ngiyaxolisa kakhulu ukuthi ngabona imeseji ngakhohlwa ukuthi u-Friday vele. Ngiyaxolisa kakhulu. Jesu Kristu inkosi. uJesu Kristu uyinkosi Baba, uJesu Kristu uyinkosi Baba. Bengicela ukucela intethelelo Baba, ngiyaxolisa kakhulu, ngiyazithoba Baba, ngonile, ngenze iphutha elikhulu, ngathumela umntwana ekhaya lezwi enambeni e-wrong. Nkosi yami, ngiyaxolisa Baba kakhulu, ngiyacela ungithethelele, sengihlala nginamaphutha. Ngiyaxolisa Baba, uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela Baba egameni lenkosi yethu uJesu. Ngibingelela abazalwane bonke ekhaya lezwi, abazalwane bonke entabeni indlu kaJehova, kuyabonelelwa. Baba, ngiyafisa ukudlulisa ukuxolisa nami okukhulu. Kuyangithinta ubufakazi babazalwane uma bexolisa ngalolu hlobo. Nami Baba, kube kukhona okufanele ngabe ngiyaxolisa kukho. Baba, ngicela ukudlulisa nje ukuxolisa kakhulu. Bengimele abazalwane
ngingazivumile izono. Bengimela abazalwane ngingayile emanzini. Bengikwenza Baba. Ngiyacela Baba ukuxolisa nje kakhulu. Phinde Baba ngixolise ngama-emoji. Ama-emoji bengiwafaka. Kwenzeke mangithi ngiyangena egruphini ishayeke i-emoji ingene. Kodwa ngenhlanhla bengisheshe ngiyibone ngiyikhiphe. Ngijabulela ukuthi ngoba ingenile ngishesha ngayikhipha ubaba engakayiboni. Ngoba Baba enhlizweni yami bekukhona ukuthi uma ngifake i-emoji ubaba wayibona uzongikhipha egruphini. Ngijabulela ukuthi nje ngoba ubaba bengazange aze ayibone. Ngakhohlwa Baba ukuthi ukhona uyibone ngingakayifaki leyo emoji. uNkulunkulu Baba ubone ngingakayifaki. Ubazi ukuthi ngizofaka i-emoji ngosuku ebengisuke ngifake ngalo i-emoji. Ngiyaxolisa kakhulu Baba. Ngiyaxolisa kakhulu uNkulunkulu Baba, nawe Nkosi uJesu, nakuwe Baba. Ngiyacela ningixolele kakhulu Baba, ningixolele. Ngixolise kakhulu nakubazalwane ekhaya lezwi, nakubazalwane entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Nakhona ngiyacela ningixolele kakhulu bazalwane. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela kubaba umpostoli nomama umpostoli ngegama lenkosi uJesu Kristu ophilayo. Baba, ngithi nami angidlulise ukuxolisa. Kuningi Baba ngisezwa abazalwane bexolisa. Nami omunye obewabona ebengifaka ama-emoji, kube khona abazalwane abangikhuzayo ngiwasuse. Amanye ngizibonela mina ngiyisuse masinyane, kodwa ngoba izwi liyazwakala Baba impela ukuthi noma singakwenza lokho, kodwa khona lo osibonayo osemfihlakalweni. Ngiyabonga Baba kakhulu. Kuningi ngingeze ngadla isikhathi. Sicela uNkulunkulu asisize Baba, siqhubeke njalo ekulaleleni, ngoba kwezinye ikhathi ngithi ngizodlulisa ubufakazi ngingabudlulisi kwakhona lokho ukungalaleli. Baba, ngicela uNkulunkulu angixolele, ubaba angixolele, abazalwane bonke ekhaya lezwi nasentabeni yendlu kaJehova bangixolele. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela kubaba, ngiyabingelela kuma, ngiyabingelela entabeni yendlu kaJehova kuyabonelela, ngiyabingelela ekhaya lezwi. Ngiyaxolisa, ngicela ukuxolisa kakhulu amaphutha engiwenzile. Ake afake-ke ama-emoji kwaze kwaba kabili. Ngisheshe ngiwabone bese ngiyawakhipha, kodwa angizanga ukuzoxolisa. Ngicela ukuxolisa kakhulu kubaba. Ngiyaxolisa uNkulunkulu Baba, ngiyaxolisa uNkulunkulu Ndodana, ngiyaxolisa uNkulunkulu Moya Oyingcwele. Ngiyaxolisa kakhulu Baba uNsibande. Ngicela ukuxolisa nokuthi iy'nkonzo bengiyilalela uNkulunkulu ngingamniki isikhathi sakhe. Ngiyilalela iy'nkonzo kodwa uthole ukuthi ngenza eminye imisebenzi. Kwesinye isikhathi ngingaqedi ngivale ngiphazamiswe ezinye izinto. Ngiyacela ukuxolisa kakhulu. Ngicela ukuxolisa nokuthi kwesinye isikhathi bengithi bengilalela inkonzo seku-late, ngithole ukuthi ngisembhedeni ngimane ngiguqe khona embhedeni ngingehli ukuguqa phansi. Ngicela ukuxolisa kakhulu, ngiyaxolisa kuMoya Oyingcwele, ngiyaxolisa Baba. Ngiyabonga, ngiyaxolisa kakhulu amaphutha engiwenzile. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyaxolisa nokudilitha. Amen. Ngiyaxolisa. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Umpostoli, ndibulisa kuwe tata, ndibulisa egruphini ekhaya lezwi. Ndiyaxolisa, ndiza nokuxolisa tata. Ndixolisela into yoba ndiba nexesha lokumamela iinkonzo ndibhizi kukhona endikwenzayo.
ngamanye amaxesha ndiyimamela inkonzo ndisemsebenzini, kukhona into endiyenzayo, ndiyayixolisela Tata loo nto. Ndixolisa nakulo wasidalayo, ndiyazithoba, ndiyehla, ndiyaxolisa kakhulu ngegama likaYesu Kristu waseNazaretha, uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngibingelela ubaba umpostoli, mama umpostoli, ikhaya lezwi sentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Ngilethe nje uzoxolisa, nami ngithinteka kakhulu. Abazalwane sebexolisile, nami ngiyathinteka kakhulu. Ngilalele, nami ngithe ngizihlola, ngathola ukuthi nami nginakho okubi engikwenzile phambi kukaNkulunkulu egruphini. Nami ngelinye ilanga ngathola imeseji omunye umntwana kaNkulunkulu engibhalele ukuthi kune-emoji akalibonayo elingene ngami. Ngakho-ke ngizothoba nje kakhulu phambi kaBaba naphambi kaBaba uNkulunkulu ukuthi ngicela uxolo, angikho msulwa, angikho muhle. Ngiyazithoba kakhulu, ngicela uxolo ukuthi uNkulunkulu angithethelele kunini kwami, ngoba kuningi kwenzeka uzitshela ukuthi awubonwanga umuntu, kanti ukhona lo ongezile nongalali ohlala ebhekile. uNkulunkulu uyabona. Ngiyathobeka kakhulu-ke ngokufaka lelo emoji. Yebo, ngalikhipha masinyane. Ngicela nje uxolo. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Baba Mpostoli, ngicela ukuxolisa kuNkulunkulu Baba, enkosini uJesu. Ngiyacela ungixolele nakuwe Baba Mpostoli, ngiyayithoba kakhulu. Ngiyazi Nkosi yami ukuthi ngonyaka lo yodlule ngangithinta ngithinta ifoni, ngidilitha okunye ngizovula inkonzo, kwavele kwagaladela i-emoji, ngayicima masishane ngoba ngangiyiphethe ifoni. Ngase ngithi hhayi ngoba abayibonanga, kodwa enhliziyweni yami ngithinteka kakhulu ukuthi cha, abayibonanga, ubampostoli akayibonanga, abazalwane abayibonanga, kodwa uNkulunkulu Baba uyibonile. Ngiyacela Baba ukuxolisa, ngizoletha ukuxolisa, ngiyazithoba kakhulu, ngiyazithoba. Nkosi yami, ngicela ukuxolisa futhi ukuthi ngingomunye nami obengaqaphela ukuthi uma ngigeza izitsha noma ngiwasha noma ngipheka ngivule inkonzo ngilalele, ngibe ngenza umsebenzi omunye kodwa ngilalele. Ngiyacela ukuthi ngixolise ukuthi Nkosi, ngizwile ukuthi kuyisono. Ngiyacela ukuthi Baba Mpostoli ungixolele, ngiyaxolisa kakhulu. Ngicela Nkosi noNkosi uJesu ngixolele. uNkulunkulu Baba ngixolele, ngenzile iphutha. Ngiyayithoba kakhulu. uJesu Kristu inkosi. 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 Ngiyabingelela ekhaya kwaNzibande. Ngibingelela ubaba, ngibingelela umama. Ngizothatha leli thuba lokuba ngixolise ukuba ngafaka ama-emoji ngingazange ukuthi ingene kanjani.
Baba wangikhipha egruphini wabe seyangibuyisela. Ngisha ngixolise lokhu engakwenzayo ngenza iphutha. Ngixolisa kubazalwane bonke, ngiphinde ngixolise naku Baba uqobo lwakhe, uNkulunkulu wethu, umdali wezulu nomhlaba. Iphutha elikhulu engalenzayo. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi Baba. Ngiyabingelela ubaba noma ngibingelele entabeni kaJehova kuyabonelelwa, ngibingelele ikhaya lezwi. Baba, ngithintwa indaba yokuxolisa kwabantu. Manje ngizibona engathi mina njengoba ngingcono kakhulu yini ukuthi ngingaxolisi abantwana bakaNkulunkulu sebexolise kangaka. Khona nje engathi hhayi kunani awubonwanga futhi sebebaningi abantu abaxolisile. Kanti mina lesi sono sizosalela mina noma bengabaningi, kodwa uma ngingaxolisanga lesi sono sizosala kube yisami, hhayi omunye umuntu. Ngiyaxolisa Baba. Ngasenda imeseji i-VN ende yeqa. Ubaba wangitshela kudala nje ngisanda ngingena ekhaya lezwi, wangitshela ubaba, kodwa angikwazanga ukuthi ngixolise. Ngaxolisa kuye ngaleso sikhathi, kodwa angikwazanga ukuxolisa kuNkulunkulu. Ngiyaxolisa kakhulu Baba, ngiyaxolisa kakhulu. Ngicela ungixolele noJesu angixolele kulokhu engakwenzayo. Ngaphinda futhi ngalalela iy'nkonzo bengiyilalela nje mina ngisebenza. Ngiwasha izitsha nje kakhulu, lokho kokuwasha izitsha impela bengikwenza noma ngiklina nje ngiyilalela iy'nkonzo ngingaboni ngirongi. Ngicela uJesu angixolele, nawe Baba ungixolele kakhulu. Ngiyazisola futhi kuney'nkonzo ezinye ebengingayilaleli ebezingeqe, ezinye ey'ngasavuleki ngenxa yokuthi idatha hlampe ngisuke ngingenalo. Sengizovula lezi ey'vulekayo, kodwa inhliziyo yami ibe buhlungu ukuthi kukhulu okungeqayo engingasakufundanga nengingasakuzwanga. Angisayobuye futhi ngikuzwe ngoba ngeke kusabuya kufana ngale ndlela ubaba ayekhulume ngayo ekuqaleni. Ngiyayisola kakhulu Baba. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Baba, ngiyabingelela. Baba, ngithanda ukuxolisa kakhulu. Ngitholile imeseji kababa engithumelela ukuthi ngingathumeli ngo-Friday ngoba asithumeli lutho. Ngiyaxolisa Baba, angazi kwenzeke kanjani ngoba ngiye ngashaya uvalo nami ngabika emuva kwinkulumo yethu ukuthi konje ubaba bengimphendule nini. Ubaba ngamphendula ngoLwesibili. Angazi ukuthi kwenzeke kanjani ukuthi izovela kubaba imeseji yami yokuthi ngiyabonga izizovela ngoLwesihlanu. Baba, ngiyaxolisa kakhulu, ngiyaxolisa kakhulu. Angazi impela kwenzeke kanjani. Ngicela uxolo kulokho Baba. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Baba, ngiyaxolisa ukudelitha. Ngiyabingelela Baba, ngiyabingelela abazalwane bonke ekhaya lezwi. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Ngiyacela nje ukuxolisa nami esikhathini esiphambilini. Ubaba wake wadlulisa iseluleko ukuthi abantu abayi-check-e emagameni abo ukuthi ayikho i-emoji ekhona egameni lakho. Nami ngaleso sikhathi ngayithola i-emoji kodwa angikwazanga ukuxolisa. Ngiyaxolisa nje kakhulu. Ngiyacela nje ukuthi uNkulunkulu angithethelele. Ngiphinde Baba ngixolise ukuthi ubaba wakangisendela imeseji ngosuku esingaphenduli ngalo, mina ngaphendula. Ngiyacela nje ukuxolisa lapho nami. Ngiyacela nje futhi ukuphinda ngixolise kakhulu kuNkulunkulu ukuthi kuye kwenzeka kade ngilalela inkonzo sengiyiphinda, kade ngiguqile ngisayilalela okokuqala, kodwa uma sengiyilalela kwesibili, uma kukhuleka ngingabe ngisaguqa. Ngiyacela nje ukuxolisa
lapho ukuthi kusuke ngenza isono. Ngiyacela nje ukuthi uNkulunkulu angithethelele kukho konke lapho engona khona. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela bamthibande. Ngithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngibingelela nomama, ngibingelela nabazalwane bonke entabeni yedlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngibingelela nabazalwane bonke ekhaya lezwi. Nami baba ngingomunye. Ngingaqala nje ngokuthi baba ngisemusha egruphini. Izinto ey'ningi angikakayibambi kahle, kodwa nami ngenxa yobufakazi baba ngiyakhumbula ngithi ngangino-2 days nje baba ngingenile ekhaya lezwi engifakile udadewethu. Nami ngaba ngomunye oyifakayo i-emoji. Ngazama ukuyisusa baba bangitshela nabazalwane ngagijima ngaya kuye udadewethu sazama ukuyisusa i-emoji. Ngiyaxolisa kakhulu nami baba ukuthi ngenza into erongo ngoba udadewethu wayesengitshele yonke into ngendaba yasekhaya lezwi, esengifundisile kakhulu baba. Wangifundisa nje yonke indlela yasekhaya lezwi. Ngicela baba nami ngixolele kakhulu. Ngangisela lokho kujaha nje ukuthi hawu nansi inkonzo, ngibe nalokho kujaha ukulangazelela inkonzo. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu baba, ngiyabonga ukuthi ungemukele ekhaya lezwi ngoba ngangiyibona ngiyisona esikhulu kunabanye baba. Kepha uNkulunkulu ngabona ukuthi uyangidinga kakhulu. Ngibona lento ukuthi uNkulunkulu uyasebenza ngohlobo olumangalisayo. Hhayi, kathi uma ngithola ifoni nami lethashayo, hhayi udadewethu wangifaka ekhaya lezwi. Hheyi uNkulunkulu baba ungenzela into ezinkulu. uNkulunkulu uyangisiza endleleni, uNkulunkulu uyangifundisa ngibe ngikholiwe ngisindisiwe. uNkulunkulu, hayi baba, uNkulunkulu ukuphethe uhlobo akusebenzisa ngalo phezu kwey'mpilo zethu. Leli zwe lithi uNkulunkulu akafuni noyedwa abhubhe. Kunjalo ngempela baba, ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Nangemkhuleko ngiyambonga uNkulunkulu. Ngakho konke baba kusakhaya lezwi ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu. Uyayisiza impilo yami. Ngiyafundisa nami abantwana, ngiyabafundisa ngoNkulunkulu. Ngiyabonga nje kakhulu baba ukungemukela. Ngiyaqhubeka baba ngiyabhala. Ngiba nalokho kulangazelela nje ukuthi ubaba engabe namhlanje imeseji yosuku uzokhuluma ngani phezu kwempilo yami, ngoba inkonzo nenkonzo yakho baba kuba khona into uNkulunkulu angikhumbuza ngayo bese ngiyabhala phansi. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu, nanamandla nje ngiyisona esingaka uNkulunkulu angipha amandla ngikwazi ukungena umkhuleko u-21 days baba mina ngingubani. Kepha uNkulunkulu wangithwala baba ngaba nankinga kumanje iningi into esukile emzimbeni wami, namaphilisi e-BP baba angisawadli, noma ngiyoshekha i-right nje baba. Ngiyambonga uNkulunkulu ngoba usenzela umusa noma singcolile phambi kobuso bakhe. Ngibonga baba nje nakulezi nsuku nje lamasonto adlule baba, umama wami ubengaphilile wavele wangena ushukela nje. Ngagibela ngaleso sikhathi baba ngaya esibhedlela eGreytown. Ngafike ngamnikeza umkhuleko baba ka-May 18. Ngikutshela ukuthi baba ngathi siqeda ukukhuleka kwakuthiwa akangene futhi aphinde azoshekha ukuthi usulaphi. Kwatholakala baba ushukela usuwehlile. Ngathi ngoba ngamtshela ngathi mama kodwa ubumkhulu uNkulunkulu uzokusiza kulo shukela usuvela manje. uNkulunkulu angenzele isimangaliso baba, kuphelanga ngisho i-hour. uNkulunkulu wethu baba muhle, uyasinakekela. Sebesihluleka thina ukugcina imiyalelo yakhe. Ngiyabonga kakhulu baba, ngiyabonga kakhulu ukungena ekhaya lezwi. Akabe isona isikhathi esingakanani, kepha uNkulunkulu uyangisiza. Ngisho emzimbeni wami bekube ngathi ziyavuvukala ngisho inyawo. Ngi-right baba, ngi-right ngohlobo olumangalisayo. uNkulunkulu uyangisiza. uNkulunkulu akugcwalise nje baba, akugcwalise usuku nosuku, akuphe nenhliziyo enkulu yokusibekezelela baba ngendlela osifundisa ngakhona. Sibuye sihluleke nathi silalele kahle, senzisise kahle. Buningi baba ubufakazi bami, ngizole ngifakaza kancane kancane
ngoba ngisaba nokuphula imithetho eminingi. Ngiba novalo olukhulu baba ukuthi eyi mhlambe sengonile baba. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela baba umpostoli, ngibingelele nomama umpostoli, ngibingelela abazalwane basentabeni yendlu kaJehova. Kuyabonelela abazalwane bonke basekhaya lesu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Baba ngingomunye ngicela ukuxolisa engafaka i-emoji. Ngibulalele inkonzo, kwakuyinkonzo kamama yangoLwesine, kanti kuzosala i-emoji. Nganganaka ukuthi sekusele i-emoji. Ngaphuthunyelwa omunye umzalwane wangitshela ukuthi sengifake i-emoji. Ngathi hayi ngeke, unesho ukuthi umina? Wathi yebo. Ngathi ngicela ngi-screenshot-ele. Wa-screenshot-a baba. Ngathuka mengithola ukuthi umina ngampela. Ngaphuthuma ngayoyikhipha, ngaxolisa nakuyena umzalwane. Ngiyaxolisa kakhulu baba, ngangingazi ukuthi kanti ngonile fanele ngixolise nakubaba uNkulunkulu ngoba yena ungibonile. Ngangingenalo ulwazi baba, ngangizitshethi ngoba ubaba kangibonanga futhi ngibe nenhlanhla ngibona umzalwane oyedwa. Ngicela uxolo baba kakhulu ngonile kubaba uNkulunkulu. Ngiphinde baba ngixolise enye emoji. Ngathi ngibona i-emoji ngithi ngiyabheka ukuthi ifake ubani, ngifuna ukumxwayisa, kanti nami izosala baba i-emoji. Ngicela uxolo baba kakhulu, yize noma ngingabonwanga umuntu lapho, ngaze ngazibonela mina. Ngicela uxolo kakhulu baba ngoba ngangingazi baba ukuthi kanti ukuthi ayibonwanga umuntu, baba uNkulunkulu ungibonile. Ngicela uxolo baba kuwena baba umpostoli nakubazalwane bonke basekhaya lezi nasentabeni yendlu kaJehova. Cela uxolo kubaba uNkulunkulu ngephutha engalenzi. uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngithanda ukubingelela umama ubaba umpostola ngegama likaJesu Kristu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Nami ngingomunye wabazalwane lo wabasisinengiso ubaba engithumelele i-voice note ephendula i-message. Mina ngaphendula ngelanga elirongo i-message, waze waphendula waze washo kakabili. Nokuthi ngikhe ngafaka i-voice emoji ephropheni ngangabonwa muntu. Ngaphinda ngelinye ilanga ngayifaka by mistake, ngabonwa ngomunye umzalwane, ngashesha ngayikhipha ngingakabonwa ngabanye abantu. Ngiyaxolisa ukuba sisinengiso phambi kobusuku kaNkulunkulu. Ngiyaxolisa, ngiyazithoba kakhulu, ngiyazithoba kuko konke okurongo engikwenzileyo. Ngithi uJesu Kristu inkosi. uYesu Kristu inkosi. Baba mpostoli, uYesu Kristu inkosi. uYesu Kristu inkosi. Ndiyabulisa utata nakumama, ndibulisa ebandleni lenkosi yethu Yesu Kristu. Tata, ndiyacela ukuxolisa kakhulu uNkulunkulu, ndixolise nakuwe nasebandleni lenkosi yethu Yesu Kristu, ukuthi nam ndingomnye wabantu ababekade bemamela inkonzo ndibhizi. Bendizimamela ndisemsebenzini, ndifake ama-earphones, ndizimamele ndibe ndibhizi. Ndihlale phantsi ngexesha lokuthi ndiyaguqa uma ngaba uthandaza. Uma ngaba usogqibela uthandaza ndiphakame ndenze umsebenzi wam, ndibe ndimamele inkonzo. Ndiyacela abampostoli ukuthi undixolele. Ndiyacela noNkulunkulu andixolele ngokungamameli, ngokuthi ndingahlali phantsi ndizode ndimamele ukuthetha kukaNkulunkulu. uYesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela kubaba umpostoli nomama, ngibingelele nakubazalwane ekhaya lezwi nasentabeni yendlu kaJehova. Kuyabonelelwa. Nami ngimunye wabantu abathanda ukuxolisa kakhulu
ngawona phambi kobuso bukaNkulunkulu, phambi kwakho Baba, naphambi kwabazalwana bonke, ngokuthi ngelinye ilanga inkonzo yakudala nyana ngayifaka i-emoji ngingacaphelanga, ngingayibonanga, ngilalele umhlabelelo ilanga lakhona kuhlatshelelwa enkonzweni. Kusho ukuthi ngayithinta ngephutha. Abomama ababili bashesha bangifone, bangibhalela imeseji, bangikhuze ukuthi ufake i-emoji. Ngiyaxolisa kakhulu, ngithanda kakhulu ukusithoba phambi kobuso bukaNkulunkulu, phambi kukababa, phambi kwabazalwana bonke abayibonile le emoji. Ngithanda ukuxolisa ukuthi ngicela ixolo, ngixoleleni. Ngiyaxolisa kakhulu, ngiyaxolisa kakhulu ngenhliziyo yami yonke. Ngiyasithoba phambi kobuso bukaNkulunkulu. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu uma esikhuza ngale ndlela. Siyambonga uMongcwele uma thinta iy'nhliziyo zethu sizwe ubuhlungu nepeyini yokwenza isono phambi kobuso bukaNkulunkulu. Ngiyaxolisa Baba, ngiyaxolisa kakhulu, ngiyaxolisa, ngiyasithoba. Xoleleni, ngiyaxolisa, ngiyaxolisa. Ngibonga nabazalwane abayibonile bangitshela. Hhayi, ngiyabonga kakhulu, phinde ngixolise kakhulu egameni likaJesu. Xoleleni, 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 ngiyaxolisa. UJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi Baba. Ngiyabingelela ubaba nomama Mtsibane nabazalwane basekhaya lezwi, nabazalwane basentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngiyaxolisa kakhulu Baba ngokwenza isono sokungalaleli. Kodwa wawuchazile ukuthi uma ucela ukuvuma izono uyabhala, awenzi i-EVN. Baba, ngiyaxolisa kakhulu kuwe Baba noBaba uNkulunkulu. Angazi ngikhohliswe yini ngenza i-EVN. Ngifikelwe ukwesaba, inhliziyo ebuhlungu ngezinyembezi uma ngifunda imeseji yakho uchaza futhi. Ngiyaxolisa Baba. Jesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi.